Okay, iyarhola. Yes. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu nangaleli thuba leli nangalesi sikhathi. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga. Yes, before siqale ngizofisa ukuthi sithandaze bazalwane ukuze konke sikwenza la kube ludumo enkosini. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangalesikhathi. Baba wethu oyingcwele, siyakubonga namhlanje uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Esihlangene Nkosi kule ndawo, uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu Kristu siyathandaza kuba konke kuzokhulumeka kule ndawo makubuyisele udumo kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Asinakuzibonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza moya oyingcwele uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Phakama Nkosi yamandla, uNkulunkulu ongcwele, libajazwe igama lakho. In Jesus mighty name, amen. Mama siyabingelela. Amen. Niyaphila? Ay siyaphila Nkosi yinhle kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uphinde usivakashele lapha lokusagcina ukuba nawe ngalesa sikhathi unyaka ophelile. No, this year, yeah. 4 months ago. Yeah, 4 months ago, yes, ngikhumbula. Yeah. So siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe bakhona nabaqala ukubona abangazi baze bayibone lama episode wethu adlule. Mhlawumbe nje nakulabo abaqalayo nje mhlawumbe mama ukubanikeza introduction. Ngibabingelele bonke abalaleli bazalwane bonke abantu bonke abasilalele ngiyababingelela bonke egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele no brother Thabani. Amen. Sekuyindodana yami. Nkosi yami. Siyabonga mama nabo bonke sinabo la i-team kaThabani. Ngiyababingelela bonke egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sithokoza kakhulu mama. Ngiyakhumbula ukuthi kule enye yama episode wethu esawenza sake sakhuluma nangeyindaba yokuthi khona indlo kwayakha ngemali ongayitholanga ngendlela eright. Kwathi abantu abaningi ukuza ukuthi decide ukuthi uzoyishaya phansi, wayishaya phansi indlu kunjalo kungesintando yakho kodwa kungenxa yokuthi ulandela izwi leNkosi okanye kwaba ngenxa yokuthi uNkulunkulu owakurebuke kwaphoqeleka ukuthi uyishaye phansi. Ngiyakhumbula ukuthi enye ama episode lesakhuluma namhlanje ngalesa sikhathi, but namhlanje sizokhuluma ke nangokunye okuthe ukuhluka. Mhlawumbe namhlanje mama usiphatheleni. Yes. Amen. Kuningi kakhulu bazalwane. Kuningi kangangokuthi nami kwakufanele ngabe ngisheshe ngabuya. Ngazokhuluma kodwa ke ngenxa yokuvimba kwesikhathi zange ngikhona ukuthi ngiphinde ngize. So kodwa ke manje ke ngiyabona ukuthi ke kuseplanini kaNkulunkulu ukuthi nokuthi ngize la sikhathi kulesi sikhathi ngoba uNkulunkulu akabi late bazalwane. Into engayisho lana ngangikhulume kakhulu ngerevelation from 2020. Yes. uNkulunkulu ayiveza kumina from 2020 lockdown ukuthi uNkulunkulu kade ngihleli ngisemthandazweni ngo2020 uNkulunkulu wakhuluma kumina. So mayekhuluma kumina uNkulunkulu wakhuluma ukuthi angihambe ngiye Cape Town. So again kwami Cape Town uNkulunkulu wasekhuluma indaba yepresence. Okay, yes. Yakhe. Yeah. So uma eyikhuluma indaba yepresence yakhe kanti indaba yinde from ipresence yaNkulunkulu
izohamba ifikelele kutheni kufanele ukuthi ngingakhonzi ngihlale kwi-presence kaNkulunkulu because uNkulunkulu wayefuna i-attention yami efuna ukukhuluma. So ezike kwenzeka lokho ukuthi uNkulunkulu ke ngamvumela ngaya lapho ke engahlala khona ngangihlala ngedwa ngifasta ngithandaza ngifunda izwi ngibuza kuNkulunkulu ukuthi yini le afuna ukuyikhuluma kumina. Yes. So uNkulunkulu ke ungiphendule ngeinto eziningi ukhulume izinto eziningi kumina. Uma ngingayibala uqale uma ekhuluma ngepresence yakhe into engingayisho ukuqala uqale wanginika i-revelation ngo-2020. Okay. Ngokwenzeka kwento ka-2020 angithi ngo-2020 kuye kwavalwa amasonto kwangakhonzwa. So mina ngangine-question kuNkulunkulu ukuthi why kwenzeke kanje because le nto kumina it was a new thing because ngangakaze nje ngiyi-experience into enjeyani ukuthi umhlaba wonke ushut down everything. So kumina as umntwana kaNkulunkulu ngacabanga ukuthi I have a right ukuthi ngiye kuNkulunkulu ngizwe. And then kuNkulunkulu ke impendulo yokuqala angiphendula ngayo wangiphendula uNkulunkulu ukuthi ke okokuqala amasonto njengoba evaliwe phelelwe isikhathi. Kuphela isikhathi. Okay. Ngihleli njalo ngilalela. Yes. Angingakayi ebantwini ngisalalela. So uma kuphela isikhathi sokukhonza ngithi uyayibona ukuthi lento ke njengamanje ayikakacaci noma ngayikhuluma kubantu izoba strange. So ethi kuphela isikhathi ke manje sokukhonza njengoba nami sengihleli kwi-presence yakhe. So wasezama ke wase uNkulunkulu engirevealela ngelokhuzana nge-lockdown nokuphela ukuthi kuphele kanjani. Wathi uNkulunkulu ke I am doing a new thing. Wangirevealela lapha ku-Isaiah 43. Okay. Lapha ekhuluma ngokuthi uNkulunkulu wenza into entsha. Angani noma ngingafunda namavesi. Yes. Lapha ku-Isaiah 43 lapho uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi wenza into entsha. Ngicela sifunde lapha ku verse 18. Okay. Which do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in wilderness and rivers in the desert. So ke uma uNkulunkulu ke ethi forget the former things, usho ukuthi ke kufanele njoba ethi ngenza into entsha isikhathi sento entsha. Wa reveal ke bangcwele ke nendaba ke yento entsha ukuthi itholakala kanjani into entsha. Yes. So wangambulela ukuthi njengoba siyibandla lika Kristu kufanele ebandleni kaKristu kube khona abantu kukhona hayi ukuthi kukhona abantu abahamba ngevoice kaMoya oyingcwele. Yeah. So labantu abahamba ngevoice ibona abakwazi ukulalela isikhathi sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wenzani njengamanje. Okay. So leyo nto ilinceda ibandla noma kufika iconfusion elotho usathana emhlabeni ukuthi kube khona labo abaziyo ukuthi uNkulunkulu wenzani njengamanje because ngalesi sikhathi bangcwele uNkulunkulu engakhulumi siyenza nje siqhubeke sikhonze singazi noma uNkulunkulu usakhona yini kulento esiyenzayo. So ke njengoba ke eveza ke uthi manje uqala into entsha yonke le ndlela endala ebesikhonza ngayo uNkulunkulu isiphelelwe isikhathi. So ke ungambulela lapha na ke uqala ngo-Ephesians. Okay. Ephesians chapter 1 Ephesians chapter 1 verse 9. Mufunda lapha Ephesians chapter 1 verse 9
uthi having made known to us the mystery of his will according to his good pleasure, which he purposed in himself, that in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven or on earth, and in him. So ke uthi lesi sikhathi lesi ke isona sokuthi uqoqela yonke into kuKristu. Kusho ukuthi siyibandla bese singena kwenye indawo sisiphuma kule ndlela ebesikhonza ngayo. So sesingena ekutheni manje uNkulunkulu useqala le phase yokuthi manje ibandla sekufanele libe ready for ukuthi uNkulunkulu manje uqoqela konke kuKristu. So uma esephinda lapho ke umbula indaba ka Daniel. So manje la ku Daniel ngimbulelwa ngento egcwalisekayo. Mufunda lapha ku Daniel chapter 2 ngokugcwaliseka kweprofesi le eyakhulunywa interpretation ka Daniel iphupho lika Nebuchadnezzar. Yes. Yabo lapha ku Daniel chapter 2. Yes. Daniel chapter 2 verse 43. Uthi ku verse 43, as you saw iron mixed with ceramic clay, they will mingle with the seed of men, but they will not adhere to one another, just as iron does not mix with clay. So ke uthi uNkulunkulu yabo njengoba koqala engambulela ngo2020 lento. Uthi ke this is the time sekuyisikhathi sokugcwaliseka kwalento eyayikhulunywa uDaniel la. Yes. Ukuthi ke lokhu kubona ilokhuzana insimbi ihlangene nobumba uthi bazazama ukuyihlanganisa. Ngiyithanda nje ngiyengithanda ilokhuzana iNLT ngoba izikubize ngeintermarriage. Kusho ukuthi izama ukukhombisa ukuthi isibopho esingakanani lesi sizobe senziwa umhlaba. So njengoba umhlaba bewenza iworld order. So ke uthi kuzohlangana amakhosi omhlaba kuhlangane yonke into bakwenze. Usethi uNkulunkulu ke lalela ke mina angikho lapho. Ngizobe ngingekho kuzobe kwenziwa amakhosi omhlaba. So uma eseza ke la ku verse 44 uthi, and in the days of these kings the God of heaven will set up the kingdom which shall never be destroyed. And the kingdom shall not be let to another people. It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. So at this time, amakhosi ehlangana. At this time, sokuhlangana kwamakhosi enza le intermarriage. Yena as God, uzobe naye enzo kwakhe. Usiyathi ke kumina ke ngifuna abami mina nabo baqale kanye nami. Baqoqane bangangeni ku 43. Abami bangene ku 44 because uNkulunkulu as God ngeke ehle uNkulunkulu ezemhlabeni azo prepare kingdom yakhe. But uNkulunkulu ufuna availability yethu ezamakholwa ukuthi kube khona abazoba available ukuthi uNkulunkulu abasebenzise for this kingdom. Yeah. Njengoba thina sithi sikwi kingdom kaNkulunkulu. Yes. So ke uNkulunkulu ke njengamanje wayikhuluma lento njengamanje esithi njengamanje ku 2020 njengamanje mina I am starting a new thing. Ngiqala into entsha nabami abahamba nami abe kingdom yami abazosusa amehlo kulento eyenziwa umhlaba. Yabo ukuthi umhlaba ubusy. Yalibona nebandla futhi libusy kangakanani. Ibandla libusy, umhlaba ubusy. So kuloku busy obukhona at the same time kuphume nomoya kamprofeti wamanga ngoba le busy le usathana uyisebenzisa ukuletha confusion ebandleni likaKristu. Lobu busy uletha ifear ebandleni likaKristu. Kanti uthi uNkulunkulu yena ibandla lakhe uma lingasuka ekutheni umhlaba wenzani li focus in him. So yena uzobe
evusa emisa ikingdom yakhe ezoma forever, engeke izidestroy, ezodestroya yonke lemibuso ekhona. Njengoba siyibona kugcwalise kumbhalo lemibuso kuthiwa iyavukelana kwenzakalana. Lembuso ikhomba kona ukuthi iya ekupheleni ngoba khona umbuso kufanele ume. Amen. Amen. So ke ilonto ke bese siya laphana ke ku ezwini elifakazelana nalo. Lapho ngihleli njalo zonke lezi zinto ngirevealelwa umoya oyingcwele kwi presence kaNkulunkulu. Okay. La ngivume ukuhlala and listen to God, to the Holy Spirit. So ulokhuzana ke uverse 17 ukufakazela leli lizwi. Uverse 17 chapter 17 Revelation 17 verse 12. Uthi the 10 horns which you saw are the 10 kings who have received no kingdom as yet, but they receive authority for 1 hour as kings with the beast. So ilekhuzana impondo lezi eziyishumi kuthiwa ke uthi owayibonayo zisho amakhosi ayishumi azomukela umbuso negunya. Uthi by they receive authority for 1 hour as kings with the beast kanye ne beast isilo mangcwele. Yes. Uthi verse 14, these will make war with the Lamb, and the Lamb will overcome them, for he is Lord of lords and King of kings. And those who are with him are called, chosen, and faithful. Kushithi lokho kuthiwa kuzovusa ukulwa. Wathi isikhathi saleli verse. Ukuthi ibandla uNkulunkulu uzobe enzane. Uzobe elwa nalamakhosi. Lamakhosi azothatha igunya nokubusa konke akunikele kwibeast. Amakhosi alomhlaba azothatha lokho akunikele kwibeast. So ke ngoba iwundlu ilona elinikezwe ukuthi linqobe yonke into lizonqoba. Nansi ke indaba yami la ikhona. Uthi ke uthi and those who are with him are called, chosen and faithful. Labo ke abazobe besebenza kanye newundlu yilabo ababiziwe abakhethiwe. Futhi abazothembeka. Uyayibona lento ihlukene kaningi. Bafike babizwe base bayakhethwa. Base beyathembeka. So ke yilabo bantu ke ekubizwa ukuthi labo bantu ibona abazobe besebenza kanye newundlu kuliwa nale beast. So bangcwele njengoba ngikhuluma yonke into engiyikhulumayo ngicela uyispiritualize ungayithathi ngenyama. Njengoba kuthiwa laba bazobe belwa behlangene kanye newundlu ungayithathi ngokuthi ngenyama, kodwa lento izokwenzeka kwelika moya ku spiritual realm, izobe yenzeka kwelika moya. So abantu abaconnecta kwelika moya abantu abaconnecte ku Holy Spirit. Yes. Umoya oyingcwele. So ke umoya oyingcwele uNkulunkulu eyikhubeka lento kumina umoya oyingcwele usebeka ke indaba yokuthi ke lalela lana ke ngifuna ke mina ukukuthuma ebandleni lami. Ngifuna ungikhiphele abantu bami. I had a vision ngangise bathroom. Mangise bathroom yabo kufika nje into ethi angicimeze ngivala amehlo. Uma ngicimeza ngivala amehlo kube ngathi ngibona yabo lama filime bese siwabuke noJesu egcwele igazi all over lehla nasebusweni ungasaboni noma inyembezi. So engathi ugcwele igazi kanjalo uyakhala ngiqhubeke ngicimeze kakhulu kube khona into ethi nje ngicimeze kakhulu. Uyakhala inhlungu kaJesu anayo. Ithi inhlungu ibandla lakhe limazi umoya oyingcwele. It was 2020.
athi ibandla lami ipain yami ibandla alimazi umoya engcwele. So ngisebenzile ngawenza umsebenzi ngawuphelelisa. So ngase ngilishiya ibandla kumoya engcwele. So ngilishiyile ibandla kumoya engcwele alimazi. So ngifuna wena ngoba njengoba uNkulunkulu elungisa ikingdom. Ikingdom uHoly Spirit uyigovernor kwikingdom kaNkulunkulu. Njengoba eyigovernor kurong ukuthi ibandla lihambe lingamazi futhi lingamazisi. So ibandla futhi fanele libe kingdom minded. Yeah. Abazalwane babe kingdom minded. Yazi ukhuluma le nto ya kingdom minded njalo mina angiyazi ukuthi okay ukuba kingdom minded kanjani. Ngisafunda nami ngihleli ngisesikoleni ngiyafundiswa. Okay, fanele ibandla ngiyaqhubeka ngiyathandaza. Ibandla fanele libe kingdom minded. Ngizoyihlukanisa kanjani lento ngiyicacise kanjani kubazalwane. So njengoba ke ibandla fanele libe kingdom minded, fanele ibandla lihambe nomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele okwazi ukulenza ibandla libe kingdom minded. Only the Holy Spirit. Okay, ngithandazeke ngibe naneminye imibuzo ke ama-question umoya engcwele engangimbuza wona even ngoba nangendlela yabo umoya engcwele mayekhuluma Thabane uvele ayithi into bhadla. Yes. Ayibeke ingabi nakhanda ingabi namsila yabo, and then ube confused. So ke mina into engiyaziyo nengayifundisa ukuthi umoya engcwele mayekhuluma noma ekunika i-revelation, hambe uyodiga again, take fasting, fundizwe for him to confirm what he is saying. Ngoba only the word of God can confirm into engiyisho. Yes. Because I am a man, it's not easy for me ukuthi ngibelieve, because kuthiwa sikholwe yizwa kusho ukuthi asikholwe abantu. Yes. So for me ukuthi abantu bangikholwe mangihambisa lento njengoba ingenakhanda ingenamsila ngizoyithini kubantu. So uma ibeka uthi hamba ungikhiphela abantu bami emasontweni abamazi umoya engcwele, kwafanele ukuthi ngithandaze. It took me a long time nama fasting. Ngibuza ngifuna ukuza ukuthi bakhishwa kanjani abantu emasontweni. Ngithi mangicabanga yazi ingqondo yami vele ibe encane, ngicabange ngivele ngibuke umhlaba, ngivele ngibuke amabandla amakhulu, ngibuke everything ingqondo yami. Ngivele ngibe nefear engazi ngiyibona ngithi inkosi ngizoyithini, ngizoyenza kanjani le. So uNkulunkulu ubuya kancane kancane. Into yokuqala abuya kuyona kumina, wafike nje wakhuluma izwi elilodwa. Wathi uyazi indaba yesonto ayikazibe kwi-idea kaNkulunkulu. If you can look from Genesis to Revelation, ayikaze ibe kwi-idea kaNkulunkulu. So ngaya ke ngimbuleka ke nami ngibona, ngalifundizwe ngaba nento engidonsayo ke manje, ngalifundizwe ngifunda koma Old Testament ngibheka. No man, amathempeli laba nama-altar yonke lento, zonke lezinto ama-tabernacles, ama-temple, no, akukho la ekuvela khona ukuthi kwaqala uNkulunkulu. I have to ask God again. Okay Nkosi, ngoba phela lana ububonakala kulama-tabernacle wehla njengomlilo emathempeleni, ububonakala uNkulunkulu ububonakala lapha nalapha. Athi okay, ake ngikubonise futhi. Wathi uyabona uma ngakubonisa ensimini yase-Edeni la ngizoqala khona ekuqaleni. Ensimini yase-Edeni ngangimise uAdam noEva bona. Ipurpose yami kwakuyipresence yami, kwangeyona ipurpose yethempeli. Ngathi abangikhonze lapho ensimini. So uma ngithi abangikhonze, mase bonile
abantu so ke angithi siyakhumbula isike uNkulunkulu wabeka ikhesi Yes. so emntwini umuntu wahamba exabene noNkulunkulu but uNkulunkulu allow it ukuthi kuqhubeke wawuvumela uNkulunkulu ukuthi baqhubeka abantu bamkhonze wabambathisa siyazi ukuthi bayidiscover ukuthi ba naked so mabeyidiscover bambatha amahlamvu uNkulunkulu wasebamboza wabambathisa wayiyeka yaqhubeka impilo yaqhubeka without God without the Holy Spirit so ngoba ipurpose kaNkulunkulu enza umuntu ensimini emenza bamenza be u3 uthi let us make man yabo so ke la njengoba akho umuntu ngeimage yakhe so akamakhanga eyedwa as God umakhe with the Holy Spirit and the Son so ke lapho uma sizwa ijeni yokuhamba kwabantu behamba noNkulunkulu asimuzwa umoya oyingcwele ngoba noma sizwe ukuthi khona uma singabheka lapha eBhayibhelini umuntu owake wehlelwa umoya oyingcwele wokuqala uNoah owehlelwa umoya oyingcwele uNkulunkulu wamvusa base beyaqhubeka ke so uNkulunkulu ke esevusa umuntu individual abe kumoya wakhe oMoses siyazi kanjalo so kodwa ipurpose kaNkulunkulu yayisekuthena umuntu nje umuntu enikezwe igunya idominion umuntu unikezwe idominion so ngaloku kona kwakhe isono sayisusa yonke leyo nto waseba njengayo yonke into so ke umoya ke oyingcwele so uma sesifika la endabeni kaJesu uma esiyambula kumina uthi uJesu kuza kwakhe emhlabeni he came to restore the Holy Spirit and the kingdom so iproblem yethu thina makholwa asisazanga leso sikhathi ukuthi uJesu wayezokwenzana emhlabeni so uJesu ngoba ezovuselela indaba kaMoya Ngcwele ezoyilungisa kufanele ukuthi ngoba kwasekuhlulekile wonke amagazi kwahluleka everything yonke imizamo zonke lezi ayithunze ezazenziwa na uMoses zonke le instruction ayinika uMoses kwi-Old Testament yayisihlulekile so ngenxa yokuhluleka kwalezo zinto kwasekufanele ukuthi ke manje kuzohlatshwa iwundlu eliuKristu so ke iwundlu eliuJesu selihlatshiwe kufanele kubuye nomoya oyingcwele uJesu uyabafundisa lapha usethi ake nihlaleke manje silinde umoya oyingcwele ake kuhlala kodwa mina ngiyahamba njengoba ngihamba nginishiya kumoya oyingcwele so ke bangcwele uJesu wayekhala leso sikhalo sokuthi ke ukhala isikhalo sokuthi ibandla elishiye nomoya oyingcwele lihambela libala uyazi Dlamini ilokhuzana indaba yebandla mina ngiyibone before 2020 ngisebandleni lami isikhathi eside ukuthi hayibo indaba kaMoya Ngcwele ayisakhulunywa yazi ngikhuluma mina ngikhumbula mina sisanda kusindiswa size sisiwe emanzini masiwe emanzini babebheka ukuthi lo mzalwane ugcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele ukuthi angaze ayongena emanzini because amanzi awenzi lutho into ebalekile umoya oyingcwele ngikhumbula nje ukuthi ebandleni lami engangikhonza kulona assembles kwakunobaba ngalezo ikhathi owayemdala okwakuyena yedwa wayefundiswa ngomoya oyingcwele sisanda kusindiswa sifundiswa sinikezwe ama teachings ukuthi sizoya embhabhatisweni wamanzi so lo baba wayefundisa ingene ngendlela kwakuyi gift yakhe futhi ukuthi ekugcineni mhlambe sidonse 2 weeks ekugcineni sesizoya emanzini sonke kufanele kubone obaba
abayaziyo lento ukuthi hayi ubani nobani wehlelo ubani nobani wehlelo bese siyongena emanzini ngokugcwaliswa kwethu kodwa uyabona ukuthi leyo nto yahamba yaphela sekuvele kuthiwa umuntu ngoba umoya uJesu fana ngene emanzini sekubona ngathi sekuphelele akamazi umoya oyingcwele kwagcina kucima ngendaba baphela nabantu abakhuluma ngomoya oyingcwele ngayizwa lento yami mina kunento elimalayo ukuthi akusakhulunywa ngomoya oyingcwele ngize ngihambe ngiquestione mhlambe abafundisi indaba kamoya oyingcwele yabo ngibona ukuthi into nje futhi le ayabo into mangabe uyinakile uyiqaphela uyayiobserve bese ngingasakwazi mina ukulalela umfundisi oshumayelayo ngilalela ukuthi ngifuna ukuthi uthini ngomoya oyingcwele ngimbona lo mfundisi uzwe uyaqeda kasho lutho ngomoya oyingcwele for a long time for some years ngo-2017 ngike ngathi ngaya eCape Town njengoba ngangiye kokuqala ke ngihambe kokuqala ngingakayazi Cape Town 2017 ngafika khona ngakhuluma ngomoya oyingcwele kodwa I wasn't aware ukuthi ngangikhuluma ngomoya oyingcwele kakhulu so ngathi senginama challenge ngize ngibuyele eThekwini ngoba ngangike ngasho ukuthi ngafika nama challenge ebandleni ngabuyela ekhaya mangibuyele ekhaya ngahlala so ngaze ngayikhohle indaba yaseCape Town naye ke singibuyela ke sekuyi lockdown indaba uNkulunkulu esefuna ngibuyisele eCape Town ngalezo nsuku ngizobuyela eCape Town khona usisi owayekhonze ebandleni lo sisi athi sisibuthi ngizwe ngikukhumbula kunama VNs akho njalo wakuthi mangabe ushumayela wawuhlezi ukhuluma into eyodwa wawungayikhuluma into eningi wawukhuluma ngomoya oyingcwele mawukhuluma so bathi mina ngifisa ukuzobuza kuwena kodwa ngikusaba because angazi yini umoya oyingcwele lo mzalwane uchelate osisi she's leading amantombazana but she doesn't know anything about the Holy Spirit ngithi oh no ngizwe ngiphatha kabuhlungu lento ngithi ngizwe bayipheni avela lethe afake inqwaba yama VN eintshumayelo zami ngampela eintshumayelweni zami ngangikhuluma kakhulu ngomoya oyingcwele kodwa ngangingekho aware ukuthi ngikhuluma kakhulu ngomoya oyingcwele so sengisho ukuthi yaba khona iphela ukuthi habe ebandleni kanti abazalwana bamazi kanje umoya oyingcwele ngakhumbula naleyo nto ukuthi ihambe nalabo babemazi bagcina bangasamazi so that is why ke nakuthina ke uthi uNkulunkulu ubuyisa imvuselelo kamoya oyingcwele ebandleni lika Christ because ezibandla kufanele manje lishifte liphume emasontweni lingene kwiKingdom libe kingdom minded ngoba uJesu ngeke abalanda abantu abangekho kingdom minded because abantu bacabanga ukuthi mhlambe makukhulunywa ngokuba mawukhuluma ngerapture ngicabanga ukuthi abantu bacabanga to be right standing with God to be right standing with God ukuba in the perfect will of God. I perfect will of God akuyona le holiness abayishoyo abantu. Khona into abayishoyo holiness ukuthi hayi ngoba ngisajoli ngoba ngigqoka kanjena bacabanga ukuthi that is a holiness. No, holiness is to be the right standing with the Holy Spirit. Yeah. Walking with the Holy Spirit step by step to be led. To be led. Umuntu osenziwe ufanele alidwe. Umuntu osenziwe kufanele aphile impilo ethanda uyena. Nokuthi umfundisi. Yes. Kufanele uguide. So enye into ke waseyikhuluma umoya oyingcwele wathi kumina ke ibandla ngifuna li repent. Kwi kingdom uya repent ungena ngerepentance. Wathi especially abafundisi. Because ibona abalidukisile ibandla ngokuthi ibona qala bashiya indaba kamoya oyingcwele. So uyikhuluma lento yayiba uthi ijule kanjani inzima kanjani kumina. Uthi abafundisi kufanele uma be repenta athi umfundisi a repenta lishiye phansi ibandla.
angaloke ethi hayi abantu bazokwenza njani. uNkulunkulu knows about abantu bakhe. Yeah. He is the one. Because into eyenzekile akhala ngawo uJesu uthi ibandla abafundisi benze abazalwane bazibona bazi amasonto but abamazi umoya oyingcwele. Lo ekufanele kuyena bamazi, lo kufanele kuyena abenze babe kingdom minded. So ke wayibeka leyo nto okuqala ngiyakhumbula ukuthi ngaze ngaya njengoba ngise Cape Town ngaya ebandleni noma ngase ngihleli phansi ngingasakhonzi ngaya ebandleni ngakhuluma nomunye umunye ubaba nje engangimazi owazi yonke into yami. Ngamtshela ukuthi angazi ngizongena kanjani ngoba ngiyazi la ebandleni akukho lula ukuthi abayimukela into ekuthiwa nje umuthi ukukhuluma uNkulunkulu ebandleni lami hayi abathathi nombani mhlambe bangamuza umfundisi omkhulu. Yabo. So ngase ngikhuluma nalo baba ngoba wayekholelwa entweni yami. Wase lo baba wayengikhuluma nomunye umfundisi. Lo umfundisi ngalesa sikhathi waye chairman ka-RCC eCape Town. Okay. So wathi ngizokhulumela naye lo uyena umuntu all-right. Wasiyangikhulumela naye nangampela senze appointment sahlangana nalo baba. Uma sihlangana no baba ngimchazele yonke into. Avele lo baba abe crazy. Athi kumina uyazi wena ukhuluma izinto ezayikhulunywa ubaba uBhengu. Ubaba uBhengu ivision yakhe yayingasho ukuthi akwakhiwa amasonto. Ubaba uBhengu vele wayekade ethiwa kuhanjwe lahamba ivangeli. Yabo. So bese sithi hayi ngicela ubhale incwadi. Okay. Ngoba angithi kwakufanele ngiaddress lento le nabafundisi bayazi because uNkulunkulu ufuna repent. Nabafundisi indlela abafundise ngayo. Hayi nangampela ke ayithatha incwadi. And then emva kwalokho akaphindanga wangilahlekela wangaphinda wabuya weza kimi. So kwaphela kanjalo. So ke ngiyayazi ke bajwayele benza kanjalo ke nje bonke abafundisi basebandleni lami. Ngiyabazi babenza kanjalo uma uthi uNkulunkulu uthe hawu baba excited uzuthi wena hayi konke abazoyenza after that they forget about you. Yeah. That shows ukuthi bebenga believe bebekhohlisa wena. And then ke ngase ngiqhubeka nendlela ke ngoba into repentance especially kakhulu umoya ngcwele wayikhuluma kumina ngakho ebandleni lami. Wathi akamfuna umuntu oqashiwe emsebenzini wakhe uqashwa abantu. So njengoba kurepentwa umuntu oqashiwe fanele repent ukuthi uqashiwe umfundisi uqashiwe uyahola usebenza phansi komuntu. Fanele abantu basebenze phansi kamoya oyingcwele baqashwe umoya oyingcwele. Ukuthi une gift akusho ukuthi lokho sekufanele ukuthi ulead abantu bakaNkulunkulu. Because ama gift awukusebenza in the body of Christ. Yes. Ama gift awokuwona okuphatha ibandla. So wathi abantu bonke abanamabandla they need to repent. Ngoba abantu njengoba bengamazi kangaka umoya oyingcwele bazibona bazi amasonto abo. And then ke kusho ke yahamba lapho ke ngangayithola futhi leyo platform ukuthi ngikhulume kanjalo kubafundisi. Ngoba wena Dlamini uma uNkulunkulu ebeka into kuwena yangamukelwa yavimbeleka yonke indawo leyo nto isala necala lakho. Yeah. Njoba ngihlupha nami ngiza la koGoli ngizokwenzani ngizosusa icala legazi Kuwena. kumina. Angikhathali umuntu uyangibelieve angikhathali umuntu akangibelieve kodwa ngizosusa icala legazi ngoba kwakhulunywa kumina. So ke abantu ke njengoba indaba kamoya oyingcwele iyacima nasemabandleni nabazalwane abangayihluphi. So ubekani umoya oyingcwele nangabazalwane abasebandleni abahleli ukuthi
emabandleni especially la emabandleni ethu esikade sahlala esineminyaka eminingi esisho iminyaka eminingi sahlala kunama visionary ahleli i-visionary ayikwazi ukuhlala kwi-vision yenye visionary. Yeah. So if i-visionary ihleli kwenye vision iyafa. Yeah. Because ngelinye ilanga uzobuzwa ngalento oyithunyiwe emhlabeni. Awuyenzanga. You see what happened to me as ngiyi-visionary ngangihleli ebandleni. uNkulunkulu wangikhipha ebandleni. Ma uNkulunkulu esengihlalisa phansi esenginika ivision yami. Uthi phalaza yonke lento yasebandleni lakho. Yebo lobu usuyifundisa, lobu usuyishumayela yonke lele. Ngoba manje ngizokunika yakho. Ngizokunika yo vision ekuziyona uzoyithatha uyise ebantwini. Manje lento yokuthi iqashwe ebandleni nami ngangikufuna ngoba ngangihlushwa uNkulunkulu. Lento yokuthi uqashwe uthi uzosebenza ebandleni, usebenza kwivision yomunye umuntu. Nawu nento yakhe ebekiwe kwena ngeke izalwe usahlele ebandleni. Ngeke izalwe. So uthi umoya engcwele kumina kugcwele ama visionary lapha besikhonza nabo. Kodwa babulawa ngoba bafa ngoba baye ukuhamba nomoya oyingcwele. Yeah. Manje uNkulunkulu hate indaba yamasonto because amasonto abenze abantu baba church minded, bagcwala izinto zesonto, babanjwa izinto zesonto. Yabo nje khona abantu ababanjwe ubufundisi. Bayathandwa ebandleni, ba recognize. Khona babanjwe ikhundla, ba ama elder, ba amadikoni, kodwa banento kaNkulunkulu abahleli nayo. And njengoba nento kaNkulunkulu ababizelwe kulabantu abahleli nabo. Abantu they are out there. This is why umsebenzi kaNkulunkulu umile. Abantu abanento kaNkulunkulu bahleli emabandleni, bahleli kwivision kaBabubhengu. That is why besa idolize uBabubhengu. Yabona? So ivision ekaBabubhengu, mina I had to vomit ivision kaBabubhengu. Ngahlaliswa uNkulunkulu, wangihlalisa uNkulunkulu kwaphela unyaka wonke. Kwaphela iminyaka ngihleli ngiphalaza ivision kaBabubhengu because it was in my vision. Yayizokwakha mina for my vision ukuthi ngiqhubeke neyami vision nami ngiyokwakha abantu ngeyami vision. So ke yilo umlayezo mina engizodlulisa abantu bahleli. Ngeke uhambe na umoya engcwele uhamba nabahambayo. Mawumile wena umile. Kukhona ukuba kwi permissive will of God. Okay. Mu permissive will of God. Uphila usiyekile isona. Uphila ngama morals kaNkulunkulu. Mu permissive. Awumona uNkulunkulu uyakhonza permissive will. Kodwa kufunakala i-perfect will of God. Ekufanele abazalwane bangene kuyona. They need to repent. Ngoba abanye nje baye bangibuze lapha egroupini ayi ziyabuya thabana. Ziyabuya kakhulu egroupini. Bayasizakala abantu abaningi bafike bethi umoya engcwele asimazi, umoya engcwele asimazi. So ke ukuthi abantu yabo noma bekhunywa ngomoya engcwele bethi umoya engcwele asimazi, bacabanga ukuthi umoya engcwele kuzoba something nje uzovele kwehla umlilo ukhale omemeze no. I thinking yabazalwane leyo. So uma sebefikile create presence yakhe. Yes. Presence of the Holy Spirit. Ukuba kwi presence you are receiving in the presence of the Holy Spirit. Endaweni ekukhulunywa ngayo lapho aziswa khona umoya engcwele. So benza kahle baya understand. Ngiyathemba ukuthi bayakhula ngoba sekukhona ke nalaba engangiqale nabo eqaleni sebeyishumayela le ndaba ye kingdom noma ke abaningi impela basangibona nginjengomuntu olwa namasonto. Angilwi mina namasonto,
I am passing the message engiyithunyiwe. Ngoba into engiye ngisho yabo njengoba nginabantu engihamba nabo abangizwayo angibizelwe abantu bonke. Khona abazongizwa khona abazongizwa. Kufana nalento yesihoko khona abazoya esihogweni khona abangeke baye. So into emi kanjalo. So ke kumnandi kunjalo siyaqhubeka. So ke uNkulunkulu ke wase kufanele ke unpackele izinto ekufanele ngiyifundise abazalwane for them to believe indaba kaHoly Spirit. Okay. Ezi-wrong ezingekho ezweni kaNkulunkulu ezindlela yokukhonza abakhonza ngayo. So uNkulunkulu uletha indlela entsha manje yokukhonza uNkulunkulu. Ezisamba nomoya engcwele izinto zethu zi-spiritual. Yeah. There is why singakhathalele ukuthi sakhe indlu yesonto. Sihlangane egroupini, sixhume kumoya, siconnect, senza ama-fasting, senze konke, siconnect kumoya. Because izinto zi-spiritual. Yes. So ke lento nanento ke yokuthi ke ngisazobe ngichaze nalento ukuthi ke wayibeka mina uNkulunkulu ukuthi umoya engcwele ize uyi-rapture. Okay. Yeah. Uyi-rapture umoya engcwele. So once you are full of the Holy Spirit, yona into kufanele efunakalayo kuwena. Full of the Holy Spirit. Ugcwala umoya engcwele. So angazi noma isikhathi sisangivumela ngoba mangiyiqala le. Asingayiqala mamkhuleke sesavuma kusesengconyana. Yeah, kufanele uma ngithi be full of the Holy Spirit, ake ngiyiqale la ukuthi uJesu lapha ku Revelation ungambulela indaba ka Revelation. Okay. Ukuthi ku Revelation i-judgment yamasonto iphela ku Revelation 3. Yabo njengoba ubona laphana uJohn ekhuluma ngamasonto akhuluma abesethi repent. Yabo athuliyekile uthando lwakho lokuqala. Ngiyazi ubukaduka kanje wethi nje noma ngifunde nje Ephesians sibone lapha ku Revelation sibone ngebandla lase-Efesu chapter 2. Uthi ke verse 2, I know your works, your labor, your patience, and that you cannot bear those who are evil, and you have tested those who say they are apostles and are not, and have found them liars, and you have persevered and have patience, and have labored for my name's sake, and have not become weary. Nevertheless, I have this against you. This you have left your first love. Remember, therefore, from where you have fallen, repent and do the first works or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place unless you repent. Eish. So lana ke ukhuluma nebandla lase-Efesu. Wonke ke lamabandla ke ngeke ngiwafunde wonke siyayazi. Ukhuluma abesethi repent. So lo repent lo iwona ke lo ngikhuluma ngawo mina wasemasontweni. Ukuthi uma uphuma kwi-religion you repent ungena kwi-kingdom. Awuvele nje ume kwi-religion umemeze nge-kingdom uthi ngikhuluma nge-kingdom. You need to repent from i-religion. I-religion zonke lezi zinto eziwumfanekiso eziyisithunzi lisho njalo izwi lenkosi. Lithi ziyisithunzi izinto ebezenziwe nje zayisithunzi. So sisame ngazo namanje sisakhonza uNkulunkulu ngesithunzi. Ngalezi zinto eziyisithunzi. Yes. So njengoba sikhonza uNkulunkulu ngazo lezi zinto eziyisithunzi. Uma sesiya kwi-kingdom we repent. If you repent you don't go back kulezo zinto.
So that means ngoba ukurepenta isinqumo sakho akusona isinqumo sebandla. That means when you repent, you come out of the church. Kuyakuforce ukuthi you come out of the church, uyaphuma esontweni, because esontweni kusebenza intando yeningi. Esontweni makuthiwa si-celebrate iPhasika siyali-celebrate sonke. Ngeke ukuthi yena ula phakathi kwethu uthi wena hayi mina angili-celebrate iPhasika. So siyazi ukuthi repentance ukuphuma entweni okade uyenza ngaphambili ongasayenzi. That is why ke sithi ke if uzongena kwi-kingdom you need to repent. Nami kwafanele ngirepent entweni engangizenza. Yabona mina ngithe sengihleli kwi-presence kaNkulunkulu. Kwafanele ngirepente nasekutheni bengilithanda isonto lami ngingaliboni isonto elingcono kunalo. Mina ngikhonze ebandleni for 25 years ngingafellowship because ngangazi ukuthi ngizobe ngiyofunani kwelinye isonto ngoba uNkulunkulu la kwelami isonto. I had to repent kulokho. Ngangi-idolize ukuthi abafundisi bami abasisontweni lami ibona abashumayela kangcono kunabanye abafundisi. Ibona abafundisi abangcono futhi isonto lami ilona elinemfundiso. Isonto lami futhi ilona elinabantu abaphilayo abakwazi ukuyiphila lento. I had to repent kulokho. Because uthi ungengcwele esontweni kugcwele idolatry. Abantu baya-idolize. Ngunesikhulu kuyas-idolize. Kuze kube khona abazalwane. Mina ngangivese ngingakhona mina kuthiwa khona abazalwane abasebenzisa witchcraft for isikhundla enkonzweni. Ngithi mina awukhame enkonzweni yabantu abasindisiwe. Sekuyenzeka. Sekuyenzeka. Ukhonza muphi uNkulunkulu lapho? Ngoma phela nimkhonza uNkulunkulu ngokuhlanganyela. So lo muntu uhlele esikhundleni ngezinto zakhe. Leyo nto sasiyigcina emasontweni singazi ukuthi nakwinsindiso sizoyibona. So ke wathi ke uNkulunkulu khona idolatry esontweni. Okay. Umfundisi unakekelwa ukudlula abantu bonke esontweni. Kukhona abantu abahluphekile abalambile. Wonke umuntu ufuna ukuthengela umfundisi. Wonke umuntu ufuna ukuthengela umfundisi ukudla. Wonke umuntu ufuna ukugqokisa umfundisi. Wonke umuntu ucabanga umfundisi. Why? Yabo. So lento yokuthi uNkulunkulu ayikhulumayo abantu abampofu ibandla linandaba nayo. Because uJesu ukhuluma ngabampofu mayikhuluma kakhulu ngokupha nokunikela. Abampofu akuthiwa abanikezwe. So ke ileyo nto yilezo zinto zesonto. Ilezo zinto zesonto. Ngiyakhumbula nje mina ibandla lami kwaze kwathiwa lithexwe kakhulu ngoba lalinemali eningi kodwa linikele kwabampofu. So ukuduka konke lokho asikho kingdom minded. Ziningi izinto ke azibalekile uNkulunkulu wathi zisikhiphile kwi-kingdom. So uwavala amasonto ngoba ngenxa lezo zinto sefuna abantu elungisa ibandla lakhe. Isikhathi lesi ukuthi uNkulunkulu ulungisa ibandla lakhe. Nokuthi ulungisa umhlaba. uNkulunkulu ulungisa ibandla, ulungisa umhlaba. Ibandla uyalikhipha la licwilile ibandla. So njengoba licwilile fanele libuyele kumoya engcwele fully. So uma seyambula ke uthi ke manje indaba ilapha umbuleka uRevelation 5. Okay. Lapha kuRevelation 5 sibona indaba ye-scroll. Okay. Ukuthi ke kuthiwa kwaqhamuka ingelosi iphethe i-scroll. Yes. Mayiphethe lesi scroll ingelosi kwatholakala ukuthi akukho noyedwa emhlabeni nasezulwini oqualified to take the scroll. Yini scroll? Umqulu wencwadi. Eish matata. Umqulu wencwadi. So ke uma kutholakala ukuthi only Jesus Christ who qualified to take the scroll. So njengoba siya ku-Revelation 5 sesikuyena ngalesa sikhathi ukuthi uma ngcwele sesikuyena ngoba uJesu sesithathile scroll sesingakuyena.
ibandla fanele lazi manje ukuthi i-scroll isiphethe uJesu. So sesikuyena i-scroll uJesu. uJesu ulungisa i-kingdom. He's busy with the kingdom of God. So kwi-kingdom of God, only the Holy Spirit is a governor. Everyone fanele azazele yena umoya engcwele ngokwakhe manje. Sifike kuleso sikhathi. That is why umuntu uzokwazi umoya engcwele hambe kwi-presence. Ngeke umthole kumfundisi, ngeke umthole esontweni. Esontweni uzoba more corrupt. Yeah. Kodwa kwi-presence yakho. Njengoba ngisho ngithi wedlamini ayikho lula lento. Kanjani ingabi lula lento? Fanele uthathe isinqumo ongakaze wasithatha. Uma ufuna ukuhamba nomoya engcwele, uma ufuna ukuba kingdom minded, because umoya engcwele akamfuni umuntu oqhamalazile. Akamfuni umuntu oqhamalazile. Ufuna ukuhamba nawe, ufuna ukulawula. Thina sibizela ukulawulwa, ukulidwa. In everything sizenzile emangcwele izinto eziningi esizenzile sikholwa sisindisiwe sazenza izinto eziningi engafanele sizenze sathatha inqumo kwangenwe emishadweni kwaqalwa amabandla kwamiswa amabandla into ezinkulu ezinqumo ezinkulu without the Holy Spirit kuningi amakhola akwenzile without the Holy Spirit. So izinto ekufanele ukuthi lezi zinto uma ufikelela kuzona buza kuyena, is it right for me? So ke sithatha isinqumo somzalo nasiphumi kuyena, akufuna siphume kuwena isinqumo. Asilalela inyama yebo izosilwisa ngoba isetshenzwa uSathane. So uNkulunkulu wakhuluma okuningi okulimalile ebandleni lakhe ngenxa kungasebenzi kaMoya Engcwele, ngenxa kuba singamazi uMoya Engcwele. Abafundisi busudukiswa yibona nje impela. Yes. Kusho yena athi hambe yoqala ibandla, utshela uyena engakutshelanga uMoya Engcwele. Aqalisa ibandla. Athi ake besushumayele kanje hambe yoqala ibandla. Uqala ibandla bese abe uMoya Engcwele wakho yena. Uyena manje ozokutshela ukuthi yenza kanjani ebandleni lakho. Eish. So ke uMoya Engcwele ke so ke njengoba ke uJesu ke sesithathile iscroll. Sikumoya Engcwele iscroll. So ke uqala ke urepente ubuyele kuMoya Engcwele. Hayi ukuthi lento ukuthi nje kuvele kuthiwa hayi sesikhuluma ngoMoya Engcwele nobani ufuna uMoya Engcwele nobani ngathi into ephisanayo nje uMoya Engcwele. Hey kwenziwa isigqibo. Ufuna yabo lesigqibo wasithatha mhla umukela uJesu usindiso. Yabo leso sigqibo washiya onke washiya ama boyfriend, washiya ama girlfriend, washiya abanye bashiya ngisho imisebenzi, abanye benza iningi igqibo esazenza simukela uJesu. Nalana ke kufunakala leso sigqibo esinjengaleso bazalwane. Kufunakala leso sigqibo esinjengaleso ukuthi ke uma ngithi ngihamba noMoya Engcwele. So njengoba ngila ngikufika kumina lelizwi elilapha kuMatthew 22 la ekhuluma khona ekhulunywa ngomshado ngesimemo somshado esasikhishiwe sakhishwa isimemo kuleso simemo somshado kwakunabantu ababefanele to be invited ababe invited. So kwaphuma ingcebo zayo babizela abantu zabathola bonke bebusy banezinto ezabo yilo nalusho kwakhe kwathiwa hambani niye inhlanganweni zemgwaqo niyolanda nombani otholakalayo. Yabo njengoba sila Thabani la kwakho eseyinhlanganweni zomgwaqo. Yes. Uma kuthiwa boqala bokugcina boqala la kufunakala abantu abazolalela la abangezi kusho ukuthi hayi mina ngasindiswa nini ngimazi uNkulunkulu kanje kwi kingdom kufunala abantu abazohamba noMoya Engcwele. Ngoba manje uyifinele uMoya Engcwele. Yeah.
uyi-final. All in all singakhuluma ngezinto zonke lezi siyikhulumayo esizaziyo ngeBhayibheli siyiqephuze asizukusiza esigcineni ukuzazi kodwa ekugcineni umoya oyingcwele umazile yini yena na usenzile yini isigqibo na isimemezelo lesi sokuthi senza isigqibo nomoya oyingcwele nokuthi ke uma ngiqhubeka nendaba yami uthi ke la uma ekhuluma sikhuluma ke nge-scroll uthi kunabantu ekade ngiba prepare for a long time abangenile enhluphekweni bangena lapha nalapha uthi labantu bengiba prepare ukubamisa abasebenze kwi-kingdom yami uthi angishodi ngabafundisi abafundisi bangayibeka phansi izintambo ba repent laba abakade abangenayo message ye-kingdom bayibeke phansi ba repent yazi dlamini ukurepenta kuyinto emnandi because uthatha i-route e-right yebo lonto ukwehla ebantwini kuNkulunkulu uyakuphakamisa uNkulunkulu not just wehla ukuze aphakanyiswe yabo so abanye sebene problem yokukhulu kokwehla ukuthi awukade sengumfundisi ngilapha phezulu manje sekuzofanele ngehle ngibe umzalwane hayibo abekho abafundisi ezulwini abekho abafundisi kwi-kingdom there is why kuthiwa kwi-kingdom silingana sonke kwi-kingdom silingana sonke akukho umfundisi akukho umphostoli ngangakutshela lalokho so abanye bavele babone ngathi kingdom mandate indaba ye-title is just a gift une-gift wena kuphela awumkhulu kunabanye. That is why uJesu uma bembuza abafundi bakhe uJesu biza umntwana omncane ummisa la uthi nje ozoba njengalengane uyazi ukuba njengengane ingane kulula ukurepent exactly so fanele ekurepenteni sifikele kulelo zinga lokuthi ukurepenta kulula ngaleyo ndlela ukuthi ukuze ukwazi ukubona umbuso kaNkulunkulu. Siyambona uSoli wahluleka ukurepenta uSoli wahluleka ukurepenta walahlekelwa umbuso kaNkulunkulu. uDavide wehla warepenta wabamba umbuso kaNkulunkulu. So ke ileyo nto ifunakalayo. So ke uNkulunkulu ke uthi unabantu ke akade ba prepare. So ngike ngawezwa futhi nami ama prophecies before ngoma 2015 aye prophetwa nami ngisesebandleni bethi uNkulunkulu nabantu azobavusa abazoma egcineni. Ngizwile impela kuprophethiwe nango 2014 yezwa khona omunye umfundisi futhi wayethanda ukuprofetha kakhulu ngiyangimosha igama lakhe ethanda ukuprofetha ngaleyo nto ethi yazi khona into enkulu ezokwenza kune-event enkulu but uNkulunkulu kunabantu abalungisayo abakaziwa abantu abangaziwa bangakabonakali. So wasethi uNkulunkulu yibo-ke laba ayebasho abazosiza abantu ukuthi bafunde ukuhamba nomoya oyingcwele because ibona zoprepare ngalo ibandla likwi-preparation eliyalungiswa. So angazi noma kukhona enongakubuza njengamanje. No. I'm still following. Yeah. Okay. So ke kwafika ke ngangambulelwa nenye into ke into zaNkulunkulu is very strange. Ngoba zixabanisa nabantu. Ngenami ngangivele uRevelation 12, yabo Revelation 12. Yeah. uRevelation 12 kuthiwa lapha kwaba khona isibonakaliso. Sign kwabonakala owesifazane owayembethe ilanga nezinkanyezi kunelanga elilapha phansi kuyena lo wesifazane ekhulelwe umntwana. So lo wesifazane uma ekhulelwe ezozala umntwana kuthiwa ke kwase kubonakala ke noDrago lo wesifazane wayekuma labor pains.
so kwase kubonakala noDrago mayibonakala uDrago la uDrago bomvu obonakala ke eza ngolaka efuna ukuhlwitha umntwana amen ngingakwazi ukuphoza kancane noma ngingakwazi ukuphoza kancane no nginkinga okay ukuphoza kancane okay okay no shoot Jim so stop awungaphuma it's fine seselele 26 minutes okay la ngemuva ne kuyafana ihlangene Oba siyaphambana yazi mana nje ngizophuma nje la angikhona khona manje bese ngikufonela sharp Okay, then I'll just say what I have to say in English so that you can clearly understand me, sir. Because right there, whenever I'm speaking in Zulu, like you can tell that the person is only trying to speak, but then it's just that it's not that fluent. So yes, in Rulisija Kutumela, I've reached out to you like a couple of months ago, right here on WhatsApp, if you can read them. No. Into zakhona. Amen. Philani egameni lenkosi uJesu. Naza waseNazaretha. Saphini inkosi sasodolosile. Okay. Sizoyijoin. Yes bazalwane bami sisase khona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ya mama mhlambe singayiqedelela indaba yethu. We have just only 20 minutes more left. Then sikwazi ukuthi iqedeleke kahle indaba yakho. Yes. Yeah. So la indaba ka Revelation 12 lebengiyikhuluma. Yeah. Nendaba kaDrago. So uma ingceleke uma enginterpretela yona ukuthi uqondane salama. Yes, I don't know. Khuluma nje direct. Yes. Okay. Ilokhuzana owesifazane akubeke njengokuthi ibandla. Owesifazane okhulelwe umntwana. So umntwana lo kubekeke ukuthi ilelu hlobo lalabantu abazofakwa this message yabo umubuka lapha ku sifunde lapha ku Romans 8. Okay. Lapha ku Romans 8 ukuthi umoya ngcwele uzobenza labantu baqualify ukufana nendodana. Romans 8:14 Yeah. Uthi for as many are led by the Spirit of God, these are the sons of God. So labo bantu bazonikwa the spirit of sonship. Umoya wendodana. So bese kuthi ilokhuzana makhulunywa ngelonto le ekuthiwa ke bazobusa ngentonga yensimbi. Yes. So intonga yensimbi i message of the kingdom. Okay. Ubuyela kule message of the kingdom. Bazobe bephethe yona, bazonikwa yona. Le
leyo message iyi-message yokugcina iyona ekuzonqotshwa ngayo izizwe ezikhona nalapha uJesu naye kuthiwa lapha uma sibuka lapha ku-Revelation 11 lapha ekukhulunywa ngokuthi naye uJesu uma esebuya futhi uzobuya esehamba ney'ngelosi zakhe Yes. ezoshaya umhlaba ngentonga yensimbi. So izinto zikaNkulunkulu-ke zi-spiritual. Lezo zinto zikhulunywe zizobe zenzeka spiritual. Zizobe zingenzeki physical. So-ke lama-ke nabo-ke kuthiwa bazobe bephethe intonga yensimbi, i-message of the kingdom, umlayezo kaJesu njengoba unjalo, umlayezo wokugcina. So-ke njengoba-ke laba bevusiwe ukuthi-ke bafaka abantu kule message, so la kwi-presence kaNkulunkulu abantu bazolinda, kuzolinda ukubuya kwenkosi. Yes. La kule message ngoba uJesu mayelanda ibandla ngeke alilanda ibandla likhonza ngalendlela elikhonza ngayo, likholelwa kulezi zinto elikholelwa kuzo. Ibandla li-ignorant ngalendlela isimanga. Yazi khona enye into eyikhala emoyeni ngcwele isililo kumina ukuthi abazalwane, if kufa umuntu abakaqondi ngesidumbu ukuthi is not you uma ngabe ungasekho. Yes. Basafaka isidumbu endlini abazalwane, bafaka isidumbu enkonzweni, bagide phezulu kwaso, badanse phezulu kwesidumbu esontweni, believing it's you. So ilokho kungazi konke uNkulunkulu afuna ukukhipha kubantu bekingdom. Kunezinto ama worship ekungafanele ngabe siyawenza thina abazalwane. uSathane ehlakaniphile ngayo, uhlakaniphile uSathane. Yabo uSathane uhlakaniphile. uSathane akakuphoqi ukuthi umkhonze. Uthi uJesu, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Isela uma lizokweba ngeke livele nje bese liyeba. uSathane kunezinto eziningi ayifaka esontweni antshontshe ngali zabazalwane. Abazalwane babeship uSathane emasontweni. Do you know that? Yes. Siningi even nalezi zinto nalento okukhonza izinsuku, lezi insuku ezikhonzwayo. Ngiye ngithi mina lezi insuku abazalwane abasabona nokuthi lezi zinto ziqhamuke nje. Oh my Mother's Day, oh my Father's Days. Yabo lezi zinto ezikhonzwa ezenziwe enkonzweni. Siqhamuke nje. uSathane he mean business in everything Sathane into ayenzayo. Mother's Day khona idemon oluworshipayo behind. Father's Day khona idemon oluworshipayo. Ayikho nje uSathane ayinto ayenza for sweet nothing. Yabo kuthiwa iWomen's Day, kuthiwa njengoba kuyi-heritage. Uzobona emasontweni i-heritage bazobe begqoke izinto zabo bephumile nanokuthi umuntu we-kingdom uyaphuma ekutheni umZulu, uyaphuma ekutheni umXhosa, uyaphuma ekutheni umSuthu. Umuntu we-kingdom uma singena kwi-kingdom sinesiko lakwelethu le-kingdom, asinali uyaphuma emasikweni akini, uyaphuma emasikweni amaZulu, nangendlela amaZulu agqoka ngayo uyaphuma endleleni egqoka amaZulu. Ugqokiswa umoya engcwele, the Holy Spirit. Yeah. Uyakugqokisa yena as a kingdom. So-ke uma sikhuluma nge-kingdom sikhuluma ngezi zinto ezinjalo nje ngiyathashapha ngoba nesikhathi asisekho. Yabo. So-ke nayo-ke lento ukuthi sisakhonza izinto eziyisithunzi sisenza lezi zinto eziyisithunzi ezingasenziwa manje. Lezi zinto eziyisithunzi wathi meyibeka kumina umoya ngcwele ayibeka kabuhlungu. Ziyawuphika umsebenzi wasesiphambano. Yabo uSathane mangithi uSathane uyadisguise amenza into. Ngalezi zithunzi uSathane ufuna siphike umsebenzi owenziwa uJesu esiphambanweni. Siphika ukuthi uJesu wafa, waqeda konke lokhu uJesu. Siyaphika thina, siyaphika. Mase emaphakesikeni siyenzani, siyaphika thina. Hayi uJesu akakwenzanga lokho, akakwenzanga.
Eish. Isithunzi. Zonke izinto zaziyisithunzi. So ke ilonto so uma ngabe ngiqhubeka nalento ukuthi i message ke kingdom iyona intonga yensimbi. Njengoba kuthiwa ke lo wesifazane wayiswe ehlane ibandla leli elisehlane. I message yabo njengoba thina esinikezwe i message ye kingdom sizalwe ibandla. Ibandla lisiprepareile saba ilento esiyo. Besiphakathi kwebandla, ibandla lisithandazela, ibandla lisifundisa, lisikhulisa, sazalwa ibandla. Kwafika lapho uNkulunkulu khona ethi phuma wena. Ngoba vele emaphakadeni ngangiplanile ukuthi wena uzokwenza lokho. And then bese liyakuseparate. So ke ukuze kulokhuze abantu bangeniswe kwi-kingdom bakhishwe kulezi zinto. So ke bangcwele ke into kaNkulunkulu iwukukhetha, it's a power of choice. Njengoba ngisho la, whether you believe it or not. So ke ile nto ke uma kuthiwa ilokhuzana umntwana wahlwithelwa kuNkulunkulu. Khona la kusho nje ukuthi umntwana wahlwithelwa kuNkulunkulu. So into enjengaleyo enjengokuthi labo bantu banjengabantu abahlwithiwe. Yebo ukuhlwitha ukukhishwa kuthiwa phuma hamba uyele uhlwithwa lokho. I message ye kingdom. Yeah. Umuntu we message ye kingdom uma ekhishwa akakhishwa abe kwi same ndawo la kuyona. Uyakhishwa ulungiselwa indawo la uNkulunkulu ezomsebenzisela khona. Asebenze khona kulabo bantu uNkulunkulu ambizele kubona. So lana ke senze njani ke la sifunda kuphela ngoGavana uHoly Spirit. Yeah. Because the Holy Spirit uyena Thabane owazi ukuthi uNkulunkulu ukulethelele emhlabeni. Uyena ozokuguide futhi kulento eyenziwayo. Ngoba uSathane uye wasirobha siyibandla. Ngoba ngathi everything is about money. Everything is about money. Kwangena nemali kubantu abahamba noNkulunkulu. So abantu bajaha ukuthi benze izinto kanti bajahiswa imali. Yeah. Yabo imali njengoba kusho nje imali siyayidinga ngoba sida emhlabeni kodwa kaSathane. Imali kungeyona futhi kaSathane imali kukaNkulunkulu. Everything in this world ekaNkulunkulu. Kodwa uJesu uthi isela lifikile leba konke sekuthiwa kaSathane. Konke is affected by the devil. So that is why uJesu umhlaba ezofana udilize abesenza umhlaba omusha. Ngoba lo mhlaba umushekile ungcolile. Ubizwa ngoba izinto zonke ezenzakalayo zizenzeka phansi kwesandla sika Sathane. So njoba izinto ezingcolile uJesu ke fanele uNkulunkulu fanele enze restoration awuvuselele umhlaba. So ke mina wena Dlamini ngingakhuluma ke ngerapture nje bakhuluma ngaka ngerapture emhlabeni. Mina iunderstanding yami yokuqala ukusindiswa nje on its own wamukela umoya engcwele irapture leyo. Usuthathiwe. God owns you already. Bese kudependa kuwena ukuthi uyavuma yini ukuhamba naye. Uhamba kanjani naye? Yabo. So ke lapho akufunakali ngiyabona abazali abaningi bayakhathazekile nami bayangibuza abase groupini senze njani njengoba kushiwo kanjena ukuthi uJesu uyabuya. Ngithi mina uJesu uyadabuya kuwena. Wamamukela uJesu uhamba as long uhamba kahle. Lithi izinkosi bonke abanethemba kuye bayayihlambulula. Ngoba ehlambulukile. Bese lithi izinkosi uma sona lapha 1 John 1:9 uthi if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us. So uma umzalo lophila ukuzihlamlula uphumile ezonweni. Uphila impilo yokuzihlamlula ngoba sisemhlabeni osingcolisayo. So you don't worry about ukuthi kuthiwa nangu uJesu uyabuya. Cha fanele si rejoice uma kuthiwa uJesu uyabuya. Ngoba kade kwashiwo Dlamini
mina ngasindiswa ukuthi uJesu uyabuya. Yes and yes. Ngasindiswa mina ukuthi uJesu uyabuya akaze kungashiwo. So angeke benje bese yangithusa Leyo message. ngeke bese yangithusa. That means yabo into mifaka ifiye khona nesandla sika Sathane lapho. Angisho ukuthi ngithi abaprofetayo baprofetiswa ngithi khona isandla sika Sathane because uNkulunkulu asinikeza ngomoya wefiye. Yeah. Uma thola ukuthi khona abazalwane abafikelwa yifiye no khona isandla sika Sathane. So when I rebuke the spirit of fear empilweni yakho lese sikuhlaselayo manje ngalento esimenyezela ngoba phela fanele makuthiwa kubuya uJesu ngoba kade kwashiwo silindile every day of your life. That is why uRomans chapter 6 verse 1 ethi ngiyakwenza njani ukuba ngiphinde ngihlale esonweni na. Awuhlale esonweni umzalwane. Umzalwane akahlale esonweni ngoba ususiwe esonweni. Amen. So ke ilokho ke ebengikusho ngendaba yokuthi uNkulunkulu ukhipheke lolo hlobo ke ngiveza le ndaba ke ngiunpack le ndaba ke ukuthi ke ukhiphe labantu uNkulunkulu. I'm not alone, sibaningi ukuthi abaziwa abanye. Abanye bakhishiwe but abanayo imessage ukuthi baphinde bafundise. Because as mina ngina le message futhi ngiphinde ngifundise mina how to walk with the Holy Spirit, how to live nomoya engcwele, how to sustain umoya engcwele ngoba kwesinye isikhathi abanye baba naleyo nkinga ukuthi noma unayo umoya engcwele kodwa you are not being led. Yeah. Khona la ubuye uthi ufuna ama decision ukwenza ama decision akungenzeki lutho. Amen. Ngoba ake ngisho kanje yabo umuntu olidwa umoya engcwele la kufanele ufike khona yabo khona lento yokuthi ake ngithi nje ngilinganise nangomama mhlawumbe ufuna ukushada naye. Mhlawumbe ngesikhathi uthi ufuna ukushada naye usumbonile uyamthanda usumthandile. So ngesikhathi umthandile usuyathandaza kuNkulunkulu uyathandaza. Ulindi answer ethi yes angithi ngoba usumthandile already. Futhi uthanda selu-overpowile la ngaphakathi. Uzothi uNkulunkulu esathule nje into yokuqala ezokwenzeka. Kuyose sathula uNkulunkulu engakaphenduli awuzukumlinda ngoba nemali isikhona ngakushiwo njalo esintweni nami ungeze uzofuna umfazi imali ingakabi. Fanele ufike imali. Yabo imali simikho uzuphushwa iyona ke manje. Yabo so manje naye nemali ikhona nangu umuntu uavailable futhi uyambona uyashine these days uyashine lo muntu. Hayi nawe uyabona hayi uyena impela because uSathane uqala alethe wakhe ama confirmation uSathane uconfirm uzoqhamuka uNkulunkulu aqhamuke ngolast minute usulobolile wenza yonke into aqhamuka uNkulunkulu mhlambe askis avela menzise iblunder obungayicabangi lo muntu mhlamba vela akufonele akhulume avela ngabi umzalwane avela abe isilwane la efonini kube content ngizohlala naye impilo yami yonke lo mntwana nje yabo bese ngaleso sikhathi sefanele uthi wena ngoba uNkulunkulu uzama ukukhombisa uthi ngiyamisa konke Lord show me more of her. Ulinde uNkulunkulu akhombise more of her. Ayithi manje useqale ukukhombisa ufuna iattention yakho. So manje wena uvela uthi hayi ngoba manje sengize ngenza ubale konke osukwenzile. Gala kada. Day 1 Nkosi yami. Day 1 ngicela ngibeza befakazi athi day 1 from hell. Yabona ke lona. uNkulunkulu uke wayibona ired flag lapho uNkulunkulu encane. So uNkulunkulu ukhombisa into encane enzela ukuthi manje uthuke.
umoya engcwele usebenza kanjalo ingakho singakwazi ukuhamba naye. Kanti if you are being led uthi usathane yakha into ayakha usathane na ubona ingenile uthi ngibambile ke manje avele umoya engcwele athi hliki yena uthi hawu nayi sihambile. You are being led. Usuthathiwe manje sekunqatshwa nawe. Awusekho in control of yourself. Yayibona? So kufunakala ube uhlobo onjalo usuthi uthathwe ufihliwe. Ufuna umoya engcwele ufuna ukubafihla abazalwane. Yeah. Amen. So ngoba asinawo amandla ethu. Yeah. Mayisifikile into yangena enhlizweni awusenawo amandla. But if you are being led, ugoqa izandla. Uthi usathi nawe uthi sathi utabu yakuyona lento hayi ngiyayifuna lento athi umoya engcwele ngeke uyibone. Mina sesenza isigqibo nawe. Sesenza isigqibo nawe usungo wami imini esengi in control not you. So iyona into le umoya engcwele ayifunayo kuthina as amakholo ufuna ukusicontrola. That's a rapture ngakubiza kanjalo. Mina ngeyami rapture. No, yes. Uthathi already because manje nezinto ezihlalelayo uyifisayo. Usuthi thiwa not you. Akusanqabi wena. Sasisho njalo ngesikhathi sisanda kusindiswa. Ngisho makufika umuntu ethi uyakufuna umuntu ongakholwa ethi uyakufuna. Uthi hayi ikhi esengayinika uJesu. Mina nje hayi bandla angisengayinika uJesu sungayobuza kuyena. Usuqedile mosho njalo. So we want that to come back. Zazi khona vele lezo ikhathi. Akuyona into nje, it's not a new thing. uNkulunkulu uya restore. So it's a new thing kule generation esikuyona njengamanje. Because uNkulunkulu restore leyo nto yokuthi sihlwithwe hayi lo silindi uthi sohlwithwa ngomhla kabandlu sihlwithwe umoya engcwele athi umoya engcwele take control lo usengowami akathindwa lo belongs to me because inyama yami iyafuna iyohlezi ifuna inyama ayisindisi inyama yami yabo iyohlezi aqhamuke nje athi uthabane yazi usathane angakufanga ngisho enganeni encane athi nangu uthabane ufuna ukushada nawe yabona uvele nje inyama hayi vele ivumele phezulu inyama le hayi ifanele kunqatshwe nawe Eish. hayi mangcela ufuna ukunqaba nathi bazalwana ufuna ukunqaba nathi khona umhlabelelo ungichaze kabe ethi yala nami inkosi ungavumi nami oyala nami inkosi ungavumi nami sucule lo umhlabelelo ube senhlizweni uyibona inkosi inqaba nawe izulu alifuni nami selingithathile already uNkulunkulu ufuna lolo hlobo oluzovuma ukuthathwa izulu lifuna ukukuona Eish. lifuna ukukuona izulu linqabe lona uyazi ngisho kuthi uyamenywa uzoshumayela kunqaba izulu wena uyazi ukuthi le message yangishisa ngifuna uyishe ebantwini izulu livele livale Snow. no you are not going there so ileyo nto ke ebengisho ngendaba ke ye kingdom ukuthi ke lolu hlobo lwenziwa lohlwitho lahlwitho laphana thiwa umntwana wahlwithelwa kuNkulunkulu uphethe intonga yensimbi intonga yensimbi le azoshaya ngayo izizwe iyona ke message of the kingdom Yo. Yani, bazalwane bami lapha emakhaya. I hope ukuthi kukhona enikutholile kubona lo mlayezo esinawo la namhlanje the message of the kingdom. La mama klupha isikhathi sethu nje la esiba limited. If besine yithi facility would continue up until la inkosi esibeka khona. But semkholwa kuNkulunkulu ukuthi kuzosenzela nathi we own such facility
ukuze such messages they'll be shared without limit. Maybe mhlawumbe mama lakhe lokugcina, and then bese ke nabazalwane abafisa nokuxhumana nawe ukuthi nabo bakuthola kanjani. Okay. Yeah. Ukugcina nje bazalwane ikhona lokho ukuthi njengoba sikholwa sikholelwa ukuthi sibone inkosi. Yes. Asikusabe ukubona inkosi. Sikholelwa ukuthi siyibone inkosi. Yes. So njengoba sikholelwa ukuthi siyibone inkosi kuphela thina njengoba ngishilo ukuthi sibe sesimeni sokuthi siyibone inkosi. Yazi uNkulunkulu uyabathanda abantwana bakhe. Uyasithanda. That is why evusa abantu because of his love. Akafuni silahleke. So nayo le restoration uNkulunkulu before alande ibandla lakhe. Le restoration ingoba uthanda ibandla, uyabathanda abantwana bakhe. Uma ubuka lapha kuHebrews kukhuluma kaningi lapha kuHebrews nako chapter 4 lapha kukhulunywa ukuthi uma kusathiwa namhlanje so bangcwele ukuhamba noNkulunkulu yilokho ukuthi uNkulunkulu uthini namhlanje abantwana bakaIsrael kuthiwa barebella against God ehlane. So ukurebella ke kwabo kuNkulunkulu kwadala ukuthi bashayeke ehlane. So ke if uNkulunkulu uNkulunkulu ambhubhisa uIsrael singobani ke thina. So ke yilokho engisho ke bangcwele ukuthi ke le message ke engiyiphethe eKingdom eyalabo abayizwayo ngoba abayizwa isikhathi esiningi kuba abantu abane feeling yokuthi no angisanayo into yami esontweni. Bakhona abayizwayo asebene feeling ukuthi no man khona into engekho right esontweni, I need more of it. So ke bangcwele yilokho ke kuphela engakusho kuwena so kunina. So ngiyabonga kakhulu nokungilalela. Ngiyalibonga naleli thuba engilinikezwe noma uDlamini bengithi uzongibuza imibuzo ngoba kwesinye isikhathi umoya engcwele uma kubuzwa imibuzo kuvela ikumbule kuba khona izinto ezirevilekayo ekufanele bayithola abantu. So ke kodwa ke akusenani yilokho ke inamba yami ke ngingathi ithi ke 0783638339. Ngivalela umsindo ukuze izozwakala kahle inamba yakho. Sicela ukuthi uyiphinde mama can ophinde uyisho futhi. Inamba yami Yes. ithi 078 Yes. 3638339. Okay. Ngiyatholakala na ku WhatsApp. Okay. Bakhona ke abazalwane sesihambile nabo kakhulu sengize nganomndeni nje ngokuza la ekhaya kaThabane senginomndeni wasezulwini esihamba nawo ngale message eKingdom. So ke ilokho ke ngitholakala egroupini bazalwane kuphela. Sibonga kakhulu mama, thank you so much. Ngicela ukuthi inkosi nje bisihlalele ukuthi sizokwenza ngalolu hlobo. The thing is besingafuna ukuphazamisa ngalokho inkosi bekulethe elekhona lapha namhlanje ukuzokwazi ukuthi ukhulume nje free without any interruption. So bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Thank you so much for sharing this time with us. Siyambonga uNkulunkulu asiphezi kakhulu. And a reminder, don't forget ngomhla ka-25 October sizobe sisedlamini multi-purpose la esiyobe sikhonza khona starting from 10 a.m. till late. So I cannot wait to see you lapana. I fully recommend you this summit ukuthi uzoyi-attend. Siyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi mayingcine nalapha makhaya. If you want to reach out to us 0788 417
844 then nawonke ama-social platforms wethu ST Dlamini uzosibona lapho sivela khona lapho. Siyabonga kakhulu bazalwane, inkosi mayinicineke inifihle nani lapho nemndeni yenu nonke lapha emakhaya. God bless you.